Recharge your spirit on the Mega Grace Hour. Yes, indeed. Recharge your spirit on the Mega Grace Hour on Vuma 103 kanike every Monday suke sinomfundisi Sthembiso Zondo namhlanje kuseni futhi sinaye. Good morning mfundisi. Sesikhona baba. Sesifikile sesigalelekile futhi. Angiphile ngumqabaqaba iqabule vile. Ngiyakubona phela ukuthi hayi unamandla, ngiyakubona ukuthi awufuni ukuthi ubanjwe isimo noma ubanjwe izinto kodwa nje unamandla ne-energy. That's okay bhuti, injalo nje. All right, every Monday Mr. Zondo suke sinawe lesikhuluma ngezinto ezibalekile ezokwazi ukuthi sisize umlaleli wevuma 103. Last week sikhulumile, namhlanje futhi siyakhuluma every Monday umlaleli wevuma 103 yazi ukuthi suke sinawe. Namhlanje sikhuluma ngendaba ebalekile, ukubaleka kokuthi uzixolele wena uma udlule endaweni ethile, wenza iphutha, waphazama, washayisa, kwenzeka into ethile. Siyazi naseBhayibhelini bakhona abantu abaningi abenza amaphutha kodwa baqhubeka basebenza, baqhubeka babona uNkulunkulu esebenza empilweni yabo, baphumelela entweni eziningi. Ngenza kanjani nangomuntu la sengilenzile iphutha kodwa manje ngisabathe ngifuna ukudlula, hayi akudluleki, ngibambile into lokho ngibambele ephutheni lami, ngenza njani? Ilo incitha buchopho abahlakaniphile bathi you are the result of your thought. Yes. Uyimphumela yemicabango yakho. Nanokuthi nje utrainwe kanjani, uqiniswe kanjani ukhakhayi. Mhlawumbe ake ngibeke izinto ezi3. Eyokuqala nje bhuti, eyokuthi akusona isono ukuwa. Yeah. Kodwa isona ungavuki. Okay. Izinto ama basics asineza ama basics. Akulona iphutha ukuwa. Yes. Kodwa iphutha ungavuki. Anyway physical like umuntu akazawe. Yiko sineyibaza ematolweni. Sasizama ukuhamba. Yabona ingane isagaqa yasukuma uyishayike phansi yabona. So angiphinde again. Akulona iphutha ukuwa but iphutha ungavuki. 2 kuyoba iphutha elikhulu ukuxolela abanye abantu kanti wena usixolela. Okay, uma uNkulunkulu ekuxolela nabantu bekuxolela kanti wena kwayixolela ngaxoleleki, akuyona ingxolelo. Uma uNkulunkulu ekuxolela, when God forgives you and other people bekuxolela, iforgiveness ayikakenzeki uma wena usazibambela ixubu ungakayixoleli. Mawusunenkani kusuconfront abantu abakubalela amaphutha batshela ukuthi I did what you say I did but I'm not what I did. Ngakwenza enithi ngakwenza kodwa angisikone ngakwenza. Sihlukanisa phakathi kwento wayenza nawe. Cha ngiyavuma ngayenza into enathi ngayenza kodwa angisiyona into engayenza. 2 angiyona into engadlula kuyona. Ngadlula kulonto kodwa ningangibizi ngento engadlula kuyona. Ukuthi ngalala egarage msana ungibiza ngemoto. Angiyona imoto. Angisiyona imoto. Ukuthi ngilalile. Ngilalile egarage but I'm not a car. Angathi ngoba ngilale egarage bese ningibiza ngemoto. La impilweni inkanikisisa ube nenkani. Ungabavumeli abantu bakubize ngephutha lakho. Oh yes. Number 3 ungizwahle bafethu, ungabavumeli abantu bakubize ngephutha lakho. Number 3 inkawu a monkey iwumaster wegatsha. Ilibamba ngonyawo, ilibambe ngesandla. Unyawo la ngemuva ayibisalibuka igatsha, ilibamba ngqinqi iwumaster wegatsha. Kodwa ikithi yalibamba isecazeke phansi ibhaka ivuka ithintithe. Ithi I'm not a failure but I have failed ukulibamba, but I'm not a failure but I have failed ukubamba igatsha. Bese ithi I'm not a failure futhi ukuthi nje kwenzeke unexpected result. Bengalindele ukuthi ngalishweba. Ayithi uyaswaka mase siqinisa abantu sithi even the monkeys fall from the branch. Uzwela even the monkeys fall from the branch. Master begatsha nabo bayawe egatsheni. Lastly bhuti ke lithi iBhayibheli njalo uma sithi asinasono asikamba manga kodwa senza uNkulunkulu umqambi manga. Angiphinde ke baba masithi kunalabantu abakholelwa ukuba yingelosi. Lalela uNkulunkulu unazo ingelosi zanele. Akayidinge nekhanda elikhule uzonde. Akayidinge isithudla. Ayidinge ezaqini. Musukulwela into engeke ikunike lutho eyokufrustrate egcineni. Impilo kuzombi hamba ikhombise you not an angel. You not an angel. Then uNkulunkulu medala umuntu wadala iphutha. Umuntu akanali iphutha kodwa uyiphutha. Genesis 6 lithi iBhayibheli wayeseyisola uNkulunkulu ayibenzelile abantu. Ayithuyezwa wayise uNkulunkulu medala ixoxo wathi this is good. Wadala umnenke uhamba kancane wathi no is slow this thing but this is good man. Wadala uNkulunkulu inyoka wathi this is good. Wadala ilanga inyanga inkanyezi wadala ofish wathi this is good. Mase dala umuntu wayisola wathi engafambula man. Mteleleni umuntu. Ngimtheleni umuntu. Umuntu into engasile siyiphutha ubophatheka kabuhlungu iphutha malingasenzeke empilweni yakho. Maybe they
is something wrong and ama changes are ukuthi awusenzi lutho ngicela ukulapha wonke umuntu oshayekile ngiyaye ngithi uma ngabe kune blind eyenzeke kuwena nehlazo baba unkonyana manginehlazo nje lenzeke kuwena esingikhuluma manje kunomuntu omazela ihlazo nawe mhlawumbe unehlazo noma bakineka abantu ayikho washing engoma every problem is an expiry date board mabe kuhlebile abantu ungizwe kahleke mabe kuhlebile abantu la ekhanda lomuntu kunokotini omncane ekufuneka uqashuke mawungawuqashulanga lo kotini uyozufunge nalutho uyosebenza 30 days uhole kanye 365 days uhole ka12 you may die before time up until lo kotini uqaqeke yimuphi lo kotini efuneka uqashule okusaba abanye abantu ungabasaba abanye abantu uphila impilo ukuthi bazothina abanye abantu labantu ababambeke emaphutheni basuke sebeboshwe na ukuthi abantu bazothina bathanda abantu bahlonipha abantu kodwa ungabasaba abantu ayikho inyoni evuka ekseni ithi izothina ezinye inyoni ayikho intshe evuka ekseni frustrated izothina ezinye izinja alikho itshekeje nentuthwane evuka ekseni izothina ezinye intuthwane umuntu engingasi konakele ekhaya bazothina abanye abantu bake bathina abantu babekuhlebe Monday abantu hayi ngolesithathu so sharp sesiqedile futhi sinenkinga zethu ugesi wekhada sowufakile nathi ngeke sixoxe ngawe nomphela ngizothi wonke umuntu empilweni vuka uyithintithe qhubeka nejeni lonke iphutho lenzile emhlabeni alibhaliwe esiphongweni thina sizwa ngawe kwenzakaleni empilweni yakho wonke umuntu akayithintithe if you're without a problem maybe you are a problem. Maybe if you are without a problem, maybe you are a problem. Sthembiso Zondo sikhuluma namhlanje sikhuluma ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi umuntu afunde ukuzixolela ungaphile ephutheni lakho ngoba your problems and your mistakes don't define you but they come to refine you. Exactly. Ziyafika ukukwaka wayibeka mfethu yes awusilona iphutha lakho yazi Zondo khona abanye abantu ababizwa ngamaphutha abadlule kubo ubizwe ngephutha umgadeke umuntu makhamba itekesi umuzo othi ngiyehletsheni noma itheselaso athi ngiyehle steza sekuhlaza isteza sabayelo sabamhlene kusaya isteza sekuhlaza bagada abantu bakubiza ngepast ungabavumeli ngezolo lakho mfethu yes. There is Sthembiso Zondo every Monday on 5:30 to recharge your spirit nomfundisi uSthembiso Zondo khuluma ngidey namandla kakhulu ngendlela emangalisa ubhizi umfundisi ubhala incwadi yakhe umfundisi sithi nje 1-2 ngencwadi uthi siyithola nini lencwadi le esilindele kangaka ithi njalo the truth shall set you free but it will hurt you first yes up until iqiniso likhethe then uzoba free ngeke uhlukanise iqiniso nokuphatheka kabuhlungu yes yeah la mfethu siyashaya ke lapha namhlanje bengiqedela nje kuthiwa yini iGBV gender based violence sizoyithinta next week ukuthi yini le dala amadoda abe nobulwane why amadoda esha abantu besifazane why amadoda ehlukumeza ingane yini indoda beyisilwane kusukele lephi ngibhale beku 130 angibhali cloud engekho ngilinki cloud ipresence kaNkulunkulu qala ngoba ngiyabelievela kwi creativity mina iduty yami ngisho into ezinkulu ngikwazi ukubeka into to the level of the listeners abantu mfethu abayilindele ikhona incwadi siphezulu kwayo nje mfethu but mhla ka 15 I think izobe launchwa 15 December ngiyayijikjela kwi deep end ngiyayikhomitha ukuthi mhla 15 khona abantu abazoyibona siya impact lapha impress yes sifuna ukuthi walk the walk that was never walked before to sing a song noma kanjani silindile lencwadi next month sobe sinayo noma kanjani umuntu oyifunayo Zondo nofuna ukuxhumana nawe uzoyithola kanjani wenza kanjani ukuthola kuphi kuma social media platforms okay abangifuna kwi fan page ngoba siqala i fan page enhle njoba kade hekiwa bathi Sthembiso Zondo #abaphila abantu Sthembiso Zondo #abaphila abantu uye lapho nje khala kathi awusuphakathi noma ungithinte kule number SMS ungithinte kuyona 066 053 0791 066 053 0791 wonke amaphutha enzeke empilweni yethu into ebalekile ukuthi ufundeni usukuloku dabukisa ukhala ubalisa yonke into ukubalekile ufundeni yini experience akuyona into odlule kuyona kodwa into oyifundile into onodlula kuyona amaphutha azosifundisa nje something. Sthembiso Zondo siyabona noma kanjani next week sobe sikhuluma nge-gender based violence nendoda Sthembiso Zondo ngize ngime ngeenyawo lapha e-studio ngoba siday khulumayo. It's Mega Grace Sound Vuma 103. When I return, I'll be checking out your messages on 065-933-7172 on Facebook. It's Mega Grace Sound Vuma FM. That's where you can drop your verses. Messing up utility verse ovuka nalo namhlanje kuseni. Good morning, Mega Grace Nation.